Bingelele umama uZwani ikomiti lonke elikhona asebenza nalo abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu bingelela abafundisi umhlomo kambe ngiyanibona umvangeli uSithembu bonke igama lenkosi bingelela worship team ngiyambingelela abafowethu yazi le insuku sithu xabana kodwa angikho kulewo mkhakha lo ayibona Nkosi ngiyacela nje ukuthi isithunywa senu simane singivume ngibingelele kosidlalelayo bonke igama lenkosi angiqale ngixolise labazalwane bekufanele sifike nondaba ezitha ukuthi ngomsombuluko ngiye lapha empangeni kade ngihambisa umfana operator hlushwa enye into nje kuthiwa iranula so uma ngibuya naye ngolesithathu lelo link uma ngibuya naye izolo kwaphoqa ukuthi oyedwa wethu kufanele ukuthi asale ukuze azokwazi ukumbheka azabe right albonga malenkosi angibonge ukuthi nafika le ophongolo kwakuningi konje ngomgqibelo sibonge ukufika kwenu bazalwane nifike nize lapha ya engithandaza khona albonga malenkosi celebrate iminyaka ewu-20 sisemshadweni ayibonga Nkosi bengiqeda nje into okuthiwa ukushada ngiphinde ngishade nje iyadura le yanto ayibonga Nkosi so ngicela ungibukela umakhelwane wakho ukuthi wazibamba uhlogodola egameni likaJesu bayabonga wena usale nje usukhonza nje imsuzwane nje ngizosheshe ngisuke noniningi into yami kodwa ngifuna ukusheshe ngisuke alibonge igama lenkosi awubambe isandla sikamakhelwane ukuthi bayabonga wena
ukuthi kancane awusuke mina ngosami ngiyayihluphekela la sikuyinto yokubuya kaJesu. Ake ngiqale nje sesixoxe kakhulu indaba yethu yokubuya kaJesu. Nginawo amavesi ashisayo nami engafuni ukushumayela ngawo. Kodwa ngicela ukuhamba nje kahle namhlanje ngithembisa ukuthi ngeke size sigodole kakhulu. Alibonke igama lenkosi. Into enkulu esifocus kuyo kulesikhathi ilento okuthiwa i-rapture noma ukuhlwithwa kwebandla before the second coming of Jesus Christ. Ngoba seyicaciswe kakhulu ukuthi ihamba kanjani. Into esibheke kuyo kakhulu kulesikhathi ilento okuthiwa ukuhlwithwa kwebandla. Ake ngibuka ke ukuthi njalo uma izulu lizo intervene noma lizokwenza i-transition noma lizokwenzeka ugudluko oluthize, ngeke ishumayela lento ngathi alulwenzi ugudluko ingekho i-visitation yabantu basezulwini. Iyona nto nje engithe kule nsuku kungangilahlekela okunye, kodwa angifuni ukuphila kulesikhathi ngilahlekelene nabantu basezulwini. Ngingathi mangidrayiva ngingagibezi umuntu sometimes ngikuzwile nangesikhathi ngiza ngapha uma ngidrayiva ngithandaza khona into eyenzeka emotweni seyineyikhathi yenzeka. Umuntu engikhula ngamadolo ekhula isitulo ngemuva bese ngithi awu ngiyabonga ukuthi abasezulwini bahamba nami ngoba asona isikhathi lesi sokuhamba bengekho. Owakithi awuthinta bababili inkosi yami egameni likaJesu bathinte nje uthi wangisiza kungathi emphendeni wakho uhlala uwedwa abekhona umuntu wasezulwini. Abantu abafathi ngaxoxa lapho kwami uthinte nje uthi abekhona umuntu wasezulwini. Nami ngabe ngemphendela uthi mawuphela kishini ake uzwe kuwisitha nje siwiswa omunye umuntu ngoba lesi sikhathi esikuso asibadingi abantu abahamba bodwa. Ayibafutha nginyawo uthi ngeke bewusafe uthi lesikhathi asidingi abantu abahamba bodwa. Abantu abafethu lesikhathi asidingi abantu abahamba bodwa. Umengasho bemesalo semufa uthi lesikhathi awuhanjwa wedwa. Thank you Jesus, hallelujah. Matthias. Kufanele i-sitting room sithi ingabe siyolala kube khona ukunyayaza kwabantu. Esilaleli phansi nje angifuni ngikodwa ngenza umthetho. Akusona so isikhathi yizwa umuntu lapho esithi ngemuva kulenzo elokhu engiqhula ngamadolo. Ngase ngiyambuza ukuthi kanti kahle nani nibangakanani? Uphatheliwe khona sengizwile ukuthi ngoba imizimba lithi iBhayibheli akabonakala sobayika kodwa mhla ibonakaliswa sofaniso nayo lemzimba inkazimulo yomzimba ayilingani nenkazimulo yomzimba esombathiswa wona. Kuthi angithi angazi mthini kodwa kuthi angithi the angels azihlukile azifanani khona ingelosi eyithunywa ukuzosikhipha nje
asisuba namusa kithi sizosibamba nesandla. Abanye sizobalanda emjolweni, abanye sibalanda ethafeni, abanye sibalanda enhleleni, ngoba sinesikhathi sokucela umuntu akodwa kushumayela lokhu. Asinesikhathi sokucela umuntu sizokhipha abantu. Akodwa sanibona egameni likaJesu kuthi angithi abantu basesulwini abalingani nanathi height. Bathi angiphumela ngigijime nje phela lamakhanda abantu. Ngithi alisafani namanye amavangeli. Lisimanga kodwa mafethu ngibona ukuthi ama-giant. Ama-giant asabi sodwa kodwa uhlobo lwey'ngelosi oluthunyiwe luhosha inkemba luyiphethe ngesandla. Yazi ngifuna ukushumayela la, ngifuna uku-introduce luhosha inkemba luyiphethe ngesandla lushaya kwasalute vimba thina. Kuthi angithi ayikho into ekhandelwe thina ezophumelela in this time. Akunasimo esisoma phambi kwethu. Wena usathane ngavala left and right. Laba bantu basesulwini abathunyiwe bahamba ngesandla esinamandla. Oh, konje ngifuna ukushumayela. Cela uvule ivesi ngizoshumayela. Lalani bafethu lesikhathi ungalenzi ithuba lokuhamba nesonto. Ngoba isikhathi sokusonta siphelile. Ngaze ngizoshumayela la endlini inkinga nami ngithi angakiso ukuthi ngithi mina isikhathi sokusonta siphelile. Isikhathi nje sesonto ayusindisi wethu owasife sokhipha nanti igama sokhipha nanti igama silisho ngokumangala la sathi sotha selona noma inhleli kodwa sanibona ayibongosi ayibongama lenkosi. Ngifuna ukuyisho lento bafethu laba abantu abahamba nathi abangangathi nge-height nangamandla. Sithunyelelwe nje abantu basezulwini. Yingakho noma ngaba abantu abangaki phambi kwakho bezama ukuyivimba bezama ukuyikhipha, noma nganabantu ababhala iBhayibheli kabusha manje bethi bakhipha okuthize bafaka okuthize, inkinga lento asigcinanga ngokuyibeka encwadini sayidla yangaphakathi kithi. Noma ngabe kuthiwa sazama ukuyikhipha isaphuma isiyikhandela yona. Cela ukufunda ivesi. Cela ukuyifundela nje ivesi. Uyibambe le nto yami yokuthi isikhathi sokusonta siphelile. Luke 22. Angazi ngizoqala kuphi ngigcine kuphi, kodwa ngiqonde kakhulu verse 31. Ngicela kodwa siqale kuverse number 14. Sizohamba naye ukuthi ziyahlupha lezi zinto lezi ey'shuthayo, ngoba ngifuna ukubabona kwesikhathi ogama lenkosi, kanti iyadingeka yona lento yokushutha. Okunye ungakushuthi unake ukuthi khathi ayibongosi khona izinto esizozidla kulesi khathi ezingadinga abanye abantu kodwa ey'dinga abantu abathize. Ngifinyelele esikhathini la khona ngizwe into ethi osikhaphelayo phakathi kwethu. Asizukukhashelwa abantu abangamazanga uKristu, nabangahambanga naye, nabangawezwanga amandla, kodwa kukhona abantu abaphakathi kwethu abazothengisa ngathi. Ngizwa mhlawumbe alibongama lenkosi ena sebakhona phakathi kwethu neprice sebeyibekile yokuthengisa into yethu. Abanye bagqoka ukholwa njengathi, bashumayela njengathi, kodwa sebejikile la phakathi kwethu bashumayela into.
Ake ngisho kulezi insuku abantu abanandaba nokuthi uyakhona, abanandaba nenkolo, abanandaba into abayiphika yi-one ukuthi uJesu Nkosi. Balivuma isonto ngasonto kodwa uJesu akayona inkosi. Into eshunyayelwa ukuthi ikhonza singakhonza kodwa uJesu akayona inkosi. Kanti iBhayibheli lithena abamqobayo uSathane, abamqoba amazwi ofazi wabo nangegazi lewundlu. Leli gama elithi Jesu lanikwa amandla phezu kwamagama wonke, ukuthi manike labizwa zonke izinto zikhothame, zonke izinto ziguqe. Yilo esisinda ngalo ebesethi nguyo indlela neqiniso nokuphila, akekho osaBaba ngaphandle kwakhe. Umuke waphika yena uthi wamvume phambi kwabantu, nami ngiyakuvuma phambi kwababa. Lesi isikhathi sokuvuma uJesu. Ayuthini unakhetha lesi isikhathi esokuvuma uJesu. Awufethu ungayibona SSM, ngiyabona futhi isonto lakho, kodwa lesi kubethiwa bengemakhasi bezothi siyavuma isono sethu. Funda verse number 14. Ebafethu sanibona nje. Ngizobhadala mase ngicela. Ngifundele. Hayibo Nkosi. Lalela. Ngoba nawe ubusonya uzoshaya ngishaya ngithi bese siyafa. Ukhuleke mntanami noma ungafunda ukuhleli phansi noma ungafunda umini. Luka 22 verse 14. Kwathi ukuba kufike isikhathi, wahlala phansi nabapostoli kanye naye. Wasethi kubo, nginqanele nokunqanela ukudla nami leli Phasika ngingakahlupheki. Anike bafethu khona into engifuna ukuyilanda la, into ethi iPhasika lokugcina adliwa nabo bonke abantu, kodwa lidliwa nabakhethiwe. Lena bengahlala kuyo ngihlale kuyo eside isikhathi, kodwa ngifuna ukusho into ethi kulezi insuku mhlawumbe akuzukuba kuningi ukudla okuphakelwa abantu bonke. Uthi uJesu bengifisile ukuthi leli Phasika eliseduze nokuhlupheka kwami lidliwe yimi nani. Akamamezele basebenzi ukuthi uma sekufika isikhathi kusondela izinsuku zerapture, ukudla akuzukuba kuningi kwabantu, kodwa ukudla kuzokuba okwabapostoli noJesu. Ithini lento? Ithi noma besingabantu abafuna ngaphandle, sekuyisikhathi sokuthi sinkwa sihleshulwe abapostoli noJesu. Noma besingathandi ngobashumayeza, babashumayeza laba abantu laba bathi abaphume lapha phakathi kwethu, babashumayeza ukuthi bebaleke kakhulu. Uthi uJesu bengifisile ukuthi leli Phasika noma lesidlo ngisidle nami. Thina makhethe lesi sidlo esabapostoli. Elasapha akuyona yabantu bonke, kodwa eyabakhethiweyo. Ilasapha akusiye yabantu bonke, kodwa eyabakhethiwe. uJesu la wayekade eqeda kondla abantu 5,000 wabantu.
wayeqeda multiplier izinkwa no fish bash. Kodwa uma sekusondela i-hour le-transfiguration, uthi lokudla akudliwa nabantu bonke, kudliwa nabakhethiwe. Khona la sofika khona. Ingakho kulesi sikhathi akusona isikhathi sokushumayeza ukuthi kube mnandi, kodwa isikhathi sokuthi udle ngenxa yesizini esingena kuyona. Lesapha uma ezodla kuyona akagcini ngokudla kuphela, ubageza ney'nyawo, okuyisayini ekhombisa ukuthi mina noma ngiwuNkulunkulu, but ngifundisa into ethi you need to forgive ngoba ukwazi uqualify ukuya ku-next level if ungakwazanga ukuxolela izolo. Oh my God. Funda besizohamba namntana. Ngokuba ngithi kini, angisayi kulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Verse 17. Yazi ukube kuthiwa bekunesikhathi besoyichaza lento ethi angisayi kulidla-ke lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu, ukuthi thini? uJesu sambile naye noma ukuchaza lento ukuthi sikhulumile ngaye ewulizwi elikhulunywa kithi. Sahlala naye simamukela ewulizwi okhuluma kithi. Kodwa sekufika isikhathi lapho khona singasezukulizwa, kodwa selizohlala kithi kuze kube phakade. Awukade ngasi noma ngiyaswakala yini. Sekufika isikhathi khona lizohlala kithi kuze kube phakade. uJesu la uthi njengoba lidla manje sekusisikhathi lapho khona ningaseyi kulidla kule level, kodwa seniyolidla kwi-level ethe thuthu, ngoba sikwazi ukuyukela kwi-level ethe thuthu singalidlanga. Funda khona la ngiyakho. Wamukela isitsha, wabonga wathi, thabathani lokhu nabelane. Ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayi kuphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkulunkulu. Aluphindela umqhubekela nami. Wasethabatha isinkwa wabonga, wasihlephula wabanika wathi, lokhu kungumzimba wami onikelwe nina, yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Before kuzoba ne-rapture, somebody must be introduced in the body of Christ. Lingakahlwithwa ibandla khona abantu ofanele bafakwe emzimbeni kaKristu. Ngoba uma ebuya uJesu siyobe singasekho isikhathi sokuthi abantu babalelwe kuye uma bengangenanga kuye besengapha kuyi-Passover. Akubonga ngama lenkosi. Ilesi sikhathi-ke engifuna ukuthi sidlulele kuso sazi ukuthi khona la-ke sesiqala ukwedlula lesikhathi. Uzazi ukuthi siqala ukwedlula lesikhathi sokudla isinkwa vele sesingaphakathi. Baqale late ukuthi baleshintshe iBhayibheli khona amavesi abawakhipha. Bawakhiphe late already asengaphakathi. Oh my God. Bakhulume late ukuthi singabe sakushumayela ukuthi nokuthi ngoba vele selingaphakathi lishumayelela lona. Balele bafowethu ngicela ukusho siyadlula isikhathi sokudla izwi njengamanje. Kukhona isikhathi esisi-approachayo. Ake ngiphinde ngizongizwa. Isikhathi sokulidla siyadlula. Kukhona isikhathi esisondela kuso. Noma engithi esesiqalile ngonyawo olodwa singenile kuso. Funda sizohamba na. Kanjalo-ke nesitsha emva kokudla ethi. Uvesi fana ufunda. Verse 20. Wayithamba izinto ey'njalo uye kuvesi number 24. Kwavela nokuphikisana phakathi kwabo kokuthi ngumuphi kubo owathiwa omkhulu. Wasethi kubo, ababusi bezizwe bazetha amakhosi
ngokwazi kwazo neziphathimandla zazo zithi abakhulu bevele bengabancinyana, kuthi labo abancinyana bevele bengabakhulu. UJesu uma efundisa ngalento uye ophatha abafundi ngezandla ebageza ebaseva. Nihamba namba zalwa. Uye obasevayo. Bese kuthi laba abacabanga ukuthi bancane babonwa bekhonzwa omkhulu. Kufika isikhathi la khona ibandla liba nevelu more than the servants. Ungabona kwelakho isonto, ungabona kwelakho isonto, ungabona kwelakho, awungabona kwelakho isonto, uThemakhethani ungabona kwelakho isonto, baya ngokuba baba bakhulu esibakhonzayo kunathi esikhonzayo. It's a shift yamandla esidlulela kuwo ngoba sehliswe uNkulunkulu ngamabomu ukuze sikwazi ukulikhonza ibandla, sikwazi ukuliphilisa, likwazi ukuthethelela, sikwazi ukulithethelela, silikhonze sithi isikhathi ibandla with pain. Uzosuka la khona la mfuna abonke abala othi ngicela uyifunda leyo nto kancane mntana, kancane leyo nto. Ngokuba ngumuphi omkhulu ohlezi ekudleni noma okhonzayo na? Akusiye ohlezi ekudleni na? Kepha mina ngiphakathi kwenu njengokhonzayo. Nina-ke ningababekhuthazela nami ekulingeni kwami, nanjengokuba ubaba engimisile. Yabona ukubele kunesikhathi bengizoyigxila kuyo lethi nina ningabakhuthazele nami ekulingweni kwami. So it's my time to serve you. Ukuthi ngekhathi zokulingwa ngingishiyanga, ngekhathi lapho bonke abanye abantu bengibetray, kodwa nina nahlala nami uhlaba, nihlale nami ngoba sekukhishwa imali. Kwathiwa thengisani nami, nahlala nami. It's my time ukuthi ngiwashe iy'nyawo zenu. Akazona ngiyazwakala yini egameni kaJesu. It's time now lapho khona ngizothi ngiyabonga. Isikhathi sokuthi sizothi siyabonga ukuthi besifa kodwa nahlala kahle, ukuthi singasethukwa ngabantu kodwa nina msukaphi, ukuthi singasadelelwa kwathiwa indaba yomhlonga yikho, indaba yokuhamba yikho, kodwa nahlala nathi. Uthi ngiyabonga moyo hambe khona lapho ngiswile-ke ngoba kuJesu unamalelebo ngimabaliswa alimshiyanga nini, alimshiyanga. Uthumi nami akukholisa lwasikhathi sana ngithokoba esihambe ngeke izandla emhlane sithi lapho bonke abantu sebejile ngibonile umhlengi wami emina hayi nawe ngikhosela ngoba izinto ayisenzeka matata bonke ngisuthi haleluya ethumi nami. Holy izinto la njika abantu khona badepha kuwo, kodwa
Masibonge inkosi ngale ntsala esele nayo eminathi lesikhathi sokuthi thina esikhonzayo sikhulume emandleni sithi siyabonga. Khona la kuyakhona ngifuna siqale ukuthi lekuphi ibandla manje, lekuphi ibandla njengamanje. That is verse number 31. Udaba Yesu. Yes, isihloko sithi uSimon Petru uyaxwayiswa. Verse 31. Simoni, bheka uSathane unifunile ukuba alihlunge njengokolweni. Umntana uzoyiphinda lento. Noma ungayemthembi kodwa uzoyiphinda lento mntana. Ngigama lenkosi. Ngicela ukuphindela lento yakho. Simoni, bheka uSathane unifunile. Ihlusa uJesu akabizi abantu, akabizi oPeter, akabizi oJohn, kodwa ubiza uSimon azi kahle ukuthi uSimon uyozoba wokuqala to betray. Simon akambizi kanye umphinda futhi ethi Simon akaphinde ukubiza phila ethi Simon. Khona into engifuna ukukutshela yona uSathane. Awakaze ngifuna ubabona laba bantu Nkosi yami. Alibonke amane Nkosi. Alibonke amane. Uthi uSathane wenze njani? Unifunile ukuba nihlunga njengokolweni. Ngamanye amagama ngithenga inkonzo. Ngabona kwehla uSathane phakathi kwebandla. Into ehlelayo ukuhlunga njengokolweni. Jesus, thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Ibandla likuyisizini. Likuyisizini yokuhlunga. Uthi ngibona uSathane ehla phakathi kwenu ezonhlunga njengokolweni. Uthi yini into lebandleni lakho ziyi-empty kangaka? Isizini la khona kungathunyelwanga amadimoni, kodwa kwehle yena uSathane ukuba nenze njani. Mathili yahamba. Asikwazi ubamema amalinga ngoba bayadura. Uma soba khokhela nami. Sathane wafusa into yokuthi kungasakhonzeki. Omunye abona iphutha komunye, omunye abona lokuya adede komunye. Sathane ehlela phakathi kwenu. Wanhlunga njengokolweni. Habonga igama la. Yazi ukuthi asifuna isithombe sakho, ufuna ngemela, kodwa ufuna ukuhamba. Habonga igama la. Wehlile uSathane ukuhlunga njengokolweni. Lento yokunova ongaka emabandleni abazenzi, kodwa khona wehle phakathi kwebandla. Lento yokuthi wonke into ukuze yenzeke esontweni asakhona ukusenza izinto, akubibikho ngisho ama-prayers kunosizo sebandleni. Isizathu kwehla uSathane ukuhlunga njengokolweni. Simon ibandla likuyisizini yokuhlunga. Uphuma khona abantu abake bangena, khona abantu abake basefe emakhaya, ngake bagaya ibhetali ngake nayikhaya nje. Wawuthi mawusugayile mama umhlongo, fundisa umhlongo, bese khona into okuthiwa yisefe eyinamaplanka ngalapha esiba nesefo ngezandla. Uthele le mpuphu la bese bona le ngane lesengaba
usefe kuphume isikhathi la khona ibandla lisisi khona sibafuna ndlula nabo kodwa kudluleki ngoba babanjwe ngashumayela la khona abantu ade besikhonza izolo manje siyafuna besikhonze la sesiphumele khona inkinga khona ayakenze njengami Nkosi yami siyabafuna sifuna ukuba nabo la kodwa inkinga sinayo hayi bafethu ukhondola kodwa Nkosi yami sisefa ayakenze nje ibandla likuyisizini la khona lihlulwa njengenkolweni usathane kodwa khona into ayibhalayo funda 31 ufunde Simon pheka usathane unifunile ukuba alihlunge njengokholweni funda khona into ayifunayo kepha mina ngikuxosela ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. uthi-ke ibamba nansi nto uthi unifunile ukuba nihlunge njengokholweni uthi-ke kodwa mina ngininxusele into enginxusele yona ukuthi ukukholwa kwenu kungapheli. Jesus. Siphile ey'nsukwini lapho khona abantu bephelelwe ukukholwa. Iy'nsuku esiphila kuzo kwamshongo abantu balahlekelwe ukukholwa akukho. Isizathu sokulahlela kokukholwa ukuthi khona lo wehle phakathi kwebandla. Uthi kuJesu ngesikhathi ehla phakathi kwenu kwase kuthi inzali yami angithandazela. Ayomthini makhithani uthandazela ke futhi. Ngoba ngaphela ukukholwa kwabanye kodwa wena uthandazela. Hayi mnekazise noma lapho hlombe nje uthi uthandazela. Awusanibona bafowethu mnekazise uthi uthandazela uma ngenzeka umthinte uzumshaya ehlombe uthi uthandazela. Ngoba sihluma njengokholweni kodwa kanamandla okusithola ngoba senziwe njani. Kuphelile ukukholwa kithi. Abantu baphelele ukukholwa. Phelele ukukholwa. Ukukholwa kulezi nsuku siphila kuyisizini la ukukholwa kuphelile kubantu. Uthi omunye ngihamba noJesu uyanginama ungichaza mayesethi ngiyakholwa ethi ngiyakholwa manje lalela bafethu ukukholwa kwethu kuthandazela. Uyabona noma singahleyikwa noma isitha singangena phakathi kwethu kodwa ukukholwa kwethu kuthandazela. Engathandazelwanga umuntu nje kuthandazelwa uJesu uqobo lwakhe ukuthi ukukholwa kwethu kunesikhathi. Oh my God, oh my God. Can you shout it and pay? I don't remember so look all over Noma ibandla lisesikhathini sokuhlungwa lihlasela lihlungwa njengokholweni kodwa thina kule insuku abantu abakholwa nje uzubaba uthi abakholwa ngisho ukuthi abafakazi abakwazi ngisho ukufakaza. Angikhulumi ke lokho kusona okuqeda ukukholwa manje. Laba abakholwa nje manje angikhulumi ndaba mawucabanga ukuthi kunqotshwa kanjani uthi nabamnqoba amaso ofakazi wabo hayi abayazi ukukholwa kwethu kuthandazela.
Njengoba uJesu ekuthandazeni ukukholo kwethu uthe noma ngathiwa kuyanyakaziswa kodwa Simon kholo lalela phela uthi Simon ngikuthandazele kodwa kamtsheli ngaleso sikhathi esamtshela lokho ukuthi uzomphika kathathu. Awuthi mina ngasingizwa yini lento ethi uzomphika kathathu ithi noma sengiphikile kodwa mina Jesu ukholwa kwakho ngoba khona umuntu omzwayo ngithandazele noma usumphika wena kodwa umphika unjalo sekunenhlanga engaphumi. Angizwa nhlobo ngikucabe ngenhlanga engasaphumi noma ungangiphika kodwa uphoqekile ngoba ukholwa kwakho. Bathi ngijabula nawe mhlawumbe omnyama ngoba zonke eziphakathi ziwuthwalile umjovo. Sijofiwe noma ngabe kuthiwa kungafika isizini lapho khona isitha siqhumela phakathi kwethu kodwa ukholwa wethu kuthandazele uJesu. Funda ngani manje umani kamala Amanda funda Amanda magama namhlanje Amanda funda. Kepha mina ngikuxosele ukuba ukukholwa kwakho makungapheli. Ukholwa kwakho kungapheli noma usudonsa inkemba kodwa ukholwa kwakho. Njalo nayo le nkamba le donsa uPeter uJesu uthena kambe nizwile kulo lelivesi ukuthi nithe izolo maniyosebenza ningaphathi lutho ningaphathi isikhwama ningenzani. Uthi ke kodwa manje ngithi kini hambani niyothengisa lokho enakho bese nithenga inkemba. Angizwa nje mhlawumbe Bese sifunda lokho ubuzoyizwa la uJesu uthi hamba uthenga inkemba uthenge ngambili. Ngoba isikhathi esikuso sithi phathizwe lenkemba ibe khona. Yingakho abanye bethu bazohlaselwa besebandleni. uJesu wayethini le nkinga ubethi khona masihamba asambe kube khona abayiphethe. Asingizwa ukuthi ngikuphi futhi ngithini. Hayibo uJesu owathi Peter laphathi inkemba and uma isimo sesiqala ukubheda ensimini babuza kuye eqala ukuthi sesingayisebenzisa leyo mpahla othena siyiphathe. Futhi asimuzwe impendulo yakhe thina. Ngoba isimo sebandla sisazobazima kangangokuthi khona lala uzokuhlehlele khona enkempini. Angizwa mhlawumbe ukuthi la sesikhona sesisesikhathini lakhona kufanele uphathe izwi nenkemba ibe khona esandleni ngoba ngelinye ilanga sizoyidinga. Awusona isikhathi sevesi isiphela kodwa yisikhathi sevesi nokuthi sibe ready ukuthi already ibandla selisesikhathini la khona limuvile kwisinagoge lamuvela to the garden of Gethsemane. Ezani le indaba engaka owali lo mlayezo ongaka abantu bephumile beyoshona endabeni yonke indawo kiwe endabeni ukuthi the season esitulo isizini yeGethsemane ithi wonke umuntu amuvele edumeni and kube nenkemba. Amanda Wathi kuye, Nkosi ngilungele ukuya nawe nasentilongweni nasefeni. Manini bafethu khona lezi ezinamandla ezithandazelo lezi ezithi zinamagama eziwakhiphayo lesikhathi ukuthi silungele ukuya nawe nasefeni. Kodwa lesi simo esikuso sizoba ngaphezulu kwamandla omthandazo wakho uthi uthandazelwa umuntu.
isikhathi esikuso sifinyelele kuyisizini lapho khona ungekukhona ngomthandazo wakho. Besiraje sonke satirika menosa. Mayelele mabekade bayukuthandaza besukala uthi ila amazwi. Beli maye. Yabona lesi. Sizothi umthandazo wakho ukhohle ngoba ufuna uma uyiveza uyithole uwele enkembeni mangekho kuwe. Kodwa ngiyezwa futhi kuyenzeka, hayi ukuthi ngiyezwa, kuyenzeka kule nsuku ziningi inkembe endlini kaNkulunkulu. Masaqina lala zingayithola inkembe ngoba isikhathi esikuso sithi season of Gethsemane. Oh my God. Amanda. Wasethi ngiyakutshela Petro ukuthi iqhude aliwukhala namhlanje ungakamphiki kathathu. Wena Petro ngithandazele ngenxuse kodwa ngifuna ukukutshela ngithandazele njalo. Ngifuna ukukunikeza neke iqhude likhale kathathu ungakamphiki. Uthi awugazi. Uyamphika uthi awugazi. Ngenxa yesizini esikuyo. Isizini esikuyo siphile ey'nsukwini la khona abantu bekuphika uJesu at any time. Ngoba isikhathi esikuso isikhathi seGethsemane. Funda iqede lesithandazo. Wabuza wathi mhla ngilithuma ningenasikhwama nayika nazicathulo naswela utho na. Funda. Bathi lutho. Wasethi kubo kepha manje onesikhwama akasithathe neyika futhi oswelayo kathembise ngengubo yakhe athenge inkemba. Ngokuba ngithi kini kumelwe ukugcwaliseka kimi lokhu okulotshiwe kokuthi wabala kwakenezelelezi ngokuba akuqondene nami sekuyaphelela. Funda uqede lesithandazo. Basebethi Nkosi pheka nazi izinkemba ezimbili. Wathi kubo kwanele. Oh Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. La asiyeke lento, ngicela siyeke lento. Soshimala lelanga kahle. Ilithi iBhayibheli ngicela khona le verse lamavesi angezansi. Qedela wona iyeke lento izongisusela thuthuva. Basebethi Nkosi pheka nazi izinkemba ezimbili. Aphelile amavesi lapho ngizansi bakho. Yakho just 9. Wasephuma wayentabeni yemiqubo njengomkhuba wakhe nabafundi bakhe bemlandela. Malini ke bafowethu uyabona ke le uthi waphuma wayentabeni enqumbi igqunyana le. Isikhathi sokuthi ibandla liphume liye eqhumeni elithisi. Ngoba isikhathi seGethsemane sokuthandaza. Lezi ntaba eziningi kangaka kulezi nsuku zidalwa yini? Zimuvwa isikhathi sokuthi akusesona isikhathi sokudla isikhathi seGethsemane la kufanele siyothandaza khona ngoba sesidlile lingaphakathi. Isikhathi sokudla sisiphelele isikhathi somthandazo lesi. Ngiyalesabi ikhono elingathandazi kulezi nsuku ngoba sizosurviviswa umthandazo waseGethsemane. Qedela sithandazo. Esefikile endaweni wathi kubo khulekani ngokuba ningangeni ekulingweni. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe. Yabona wena wayesesolve indaba yenkemba. Wayesolve indaba yenkemba ukuthi khulekani ukuba ningangeni ekulingweni ngoba azi ukuthi okuzofika kuzobasondeza enkembeni.
kanti ukube bebethandazile beyizoba khona kodwa ingasetshenziswa. Angazi noma ngiyazwakala egameni likaJesu. Akubona igama likaJesu. Siphuthuma kangaka kuzinkemba, inkinga yini? Kukhona iside elishodayo lomthandazo. The more we pray is the more sesungene kulungile. Wabadla likaJesu kulesi nsuku kudingeka abantu abathandazayo. What happens? Esesukume ekukhulekeni weza abafundi bakhe wabafumana belele ngokudabuka. Wathi kubo, le season le esikuyo iyalalisa ibandla emthandazweni. The only people abazosurvive abantu abazolinda kulesikhathi ngomthandazo, ngoba yiwo ozosenza siqualify kwi-range. Ake ngiphinde, umthandazo yiwo ozosenza siqualify, ngoba uma sithandaza khona izinto esizoyigwema singangeni kuzo, ngoba already sesiwisizini yeGetsemane la khona uJesu engaphikeka at any time. wathi kubo, nilaleleni na, vukani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Esakhuluma phela kwafika isixuku, naye othiwa uJuda, omunye wabayishumi wahamba phambi kwabo wasondela kuJesu ukumanga. Nalami-ke bafowethu, noma singalivala iBhayibheli isikede, lithi iBhayibheli kule season kuzoza abaningi bezosanga, kanti abasangi ngoba besithanda, basanga ngoba besithengisile. Omashaya khona abantu abazothengiswa abantu basemasontweni nabo. Ngiyakhuluma khona abantu engikhuluma nabo. Khona abantu abazothengiswa abantu ade beshumayela nabo. Abanye bazothengiswa abantu ade behlabelela nabo. Ngokubanga abantu bebathengisa kubantu abathize ukuze bababethele ekukholweni kwabo. Kulezi nsuku bazalwane, into ezosivayisa asiba amakholwa athandazayo, ukuze uma uJudas befika sebesithengisile singangene ekulingweni. Awake sime ngingawo sothandaza. Mfundisi Sikhathi isithandaza. Liphilile izwi lakho baba wethu osezulwini, linamandla phezu kwakho konke. Khulumile ngalo baba wethu oyingcwele namhlanje, ukhumbuza ibandla lakho ukuthi asilinde sise emkhulekweni. Baba wethu onamandla wonke, siyakhuleka ebusuku ukuba uvusa amandla omkhuleko phakathi kwethu njengebandla lakho, ukuba kunqanyulwe uNkulunkulu ubuthakathaka uma kuziwe enkonzweni yokunyuka intaba maqondana nomkhuleko. Baba namandla wonke, sibonile baningi abantu makuziwa enkonzweni on Sundays, but makuziwa endabeni yomkhuleko phakathi nesonto impela siyingcosana. Vusa umkhuleko uNkulunkulu phakathi kwethu. Raise a praying church baba wethu namandla onke. Sakhele phezu komkhuleko othi wena usikhulekele. La usathane uNkulunkulu onamandla onke efuna ukusihlunga, kodwa usenzele special